ngicabangile mhlawumbe akusikho mhlawumbe ukuchima kwami kodwa ke ngihlaziya ngoko Spotify monthly listeners wengane zakho lapha ke kunombolo 1 kuhleleke umculi kaMaskandi phansi ke enkandla amandaba ke uphuzana mfoka mpungose ngo 95,802 uhle lapha kunombolo 1 bese kuthi ke lapha wengane zakwethu number 2 ke uShwi nomtikhala ngo 58,726 monthly ke listeners wengane zakwethu bese kuthi ke lapha unumber 3 umzukulu ke insizwa ke yaSolundi lapha ngo 48,210 bese kuthi ke lapha ku number 4 izingane zoma ngo 47,667 bese kuthi lapha number 5 umculi kaMaskandi ke unto encane ngo 45,706 uhle lapha ku number 5